Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma komkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukeli nazi ezinohlonze emini nje. Is Mr. Karim being the third person the commission kills. That is my reading of this, and I found it quite offensive, but you've apologized. Namhlanje kubambezeleka ukuqhubeka kobufakazi benhloko yophiko lezomhloli kesamisiyo uMajor General Richard Shibiri eKhomishaneni kaMadlanga ngemva kokuthi usomabhizinisi okumele kezokwethula kubufakazi ngomsombuluko uSuleiman Karim efake isicelo efuna ukuthi ubufakazi bakhe bulalelwe sithe. Our spirits are down. We think of all the work that Ntatele Kota has done. Iqembu iCongress of the People lithi ke sesivele ke siyabonakala isikhala eshiwe lo wabeke ngumholi walo uMosiwali Kota ke nodlule ke emhlabeni ngolesithathu eneminyaka engama-77 ngemva kokuxinwa ukugula. The minister cannot abdicate her responsibility to the deputy ministers all the time if this decision has been taken by this committee. Thank you. Ubengabonana ngokhala ungqongqoshe kwezokuvikela we-Angie Motshekga emhlanganweni wekomidi lasePhalamende elibhekele ezokuvikela nalapho bekulindele ukuthi ahlinzeke ngombiko mayelana ke nokujujwa kwamalungu ombutho wezokuvikela. It will be a very, very tricky fixture with Jackson Spears, but we have done our homework. Kaluma sibheka kwezemidlalo iTS Galaxy ifuna ukuphindeka eyakwenza ngo-2019 ngesikhathi ke iphakamisa indebe ye-Nedbank Cup njengoba kunemidlalo yesigaba sama-quarter final alomqhudelwano kulembela sonto. Ukuthola kubekwe embukeli ngiyakwamukela ezindabeni ke zehora lokuqala ezingungqa phambili igama lami ngikuDawud Phungula mbukeli ake singere kuzo ezihamba phambili emini nje. Isithangami sekhomishana ngamadlanga obekufanele ke siqhubeke nokulalela ubufakazi benhloko yophiko lamacala obugebengu obuhleliwe esamisiwe esikhundleni uMajor General Richard Shibiri bubambezelekile ngenxa yesicelo esiphuthumayo esifakwe ngabameli bakasomabhizinisi uSuleiman Karim osefuna ukwethula kubufakazi bakhe sithe ngaphandle kokuthi ke afike bukhoma phambi kwekhomishana. Kube nomntontsiswano othathe isikhathi esingaphezulu kwehora phakathi kwamalungu ahola ikhomishana kaMadlanga kanye nohlangothi lwabameli bakasomabhizinisi uSuleiman Karim nosefuna ukuthi ubufakazi bakhe abethule ngaphandle kokuvela bukhoma ngenxa kwesabela impilo yakhe. Abameli bakaKarim batshele isithangami sekhomishana ukuthi banovalo ngezinga lokushona kofakazi asebeke bethula ubufakazi phambi kwekhomishana lokho ongazange kwamukelwe kahle ngusihlalo wayo. Yes, earlier, as you indicate, there is reference to incidents. But commission's kill rate, that cannot mean anything other than that is the rate at which the commission is killing. The commission's kill rate. You cannot, I just do not see how one can seek to change that. And that kill rate, or the rate at which the commission is killing, is going to result in a hat trick. That is Mr. Karim being the third person the commission kills. That is my reading of this, and I found it quite offensive, but you've apologized. I respectfully disagree with you because I think that's a very narrow reading of that phrase in isolation, not only from the rest of the sentence, but also the founding affidavit. Abameli bakaSuleiman Karim batshele ikhomishana ukuthi usethola ukwesatshiswa nokuyikho sekwenza afuna ukwethula ubufakazi ngaphandle kokuthi afike emathupha phambi kwekhomishana. This publicity without the threateners even knowing what it is he has to say are already threatening him. If he comes here, it's almost like waving, and that is not made subject to an in-camera ruling. It would almost be like waving a red flag at a bull and waiting to see whether or not the bull charges and gores you, and effectively to take your life into your own hands. Ikhomishana kulindeleke ikhiphe isinqumo sayo esingujuqu sokuthi uKarim uzogunyazwa yini ithuba lokwenza izethulo zobufakazi bakhe esithe noma cha. If you look at
Iqembu i-Congress of the People lithi sesivele ke siyabonakala isikhala eshiwe lo wabe engumholi walo uMosiwali Kota nodlule emhlabeni ngolesithathu eneminyaka engama-77 ubudala ngemva kokuxinwa ukugula. uLekota uzobekwa ke endaweni yakhe ke yokugcina ngempela sonto ezayo eBloemfontein eFree State. Alokhu engene njalo amazwe enduduzo ngemuva kokudlula emhlabeni kukaLekota nowaziwa kakhulu ngokuba isishoshovu kwezombusazwe kanye nakuhulumeni. uLekota ubambe iqhaza emzabalazweni eyahlukene waphinde waboshwa kanye nezinye izishoshovu eRobben Island. Imisebenzi yakhe emihle ayisoze yalibaleka kalula njengoba abawundunankulu wokuqala esifundazweni eFree State ngemuva kokuthi kuleli likhululeke. He would laugh loud and he'll have that smile in meetings, but when he was confronted with real issues, you can say whatever, he was just, you'll show, the name terror will now come if he has to push his way. Umakhelwane wakhe uthi uLekota ube nomthetho kodwa enenhliziyo enhle futhi. I remember him that he was a person that was actually very strict but very good in his work. Iqembu lakhe lithi sesiyabonakala isikhala asishiyile uLekota. Our country has lost one of its finest visionary politicians. Our spirits are down. We think of all the work that Lekota has done, to the extent that we, in our wish, if it was to be our way, we wish he could have survived his illness. Umndeni usalinde umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ukuba amemezele ukuba uzofihlwa kusiphi isigaba somngcwabo kahulumeni. Ungqongqoshe wezokuvikela we-Angie Motshekga akakwazanga ukuvela phambi kwekomiti lezokuvikela ePhalamende namhlanje njengoba bekulindele ukuthi ahlinzeke umbiko wakamumva mayelana ke nokujutshwa kwamasosha ezifundazweni ezintathu kuleli. Encwadini kayibhaleleke leli komiti uMotshekga uveze ukuthi wathola isimeme esithi kumhlangano uzosingathwa ngohlelo lwe-internet. Ikomiti lezokuvikela iPhalamende bekulindeleke ukuthi lithole umbiko wakamuva mayelana nezinhlelo zokujutshwa kwamasosha ezifundazweni ezintathu kuleli. Kepha lokhu ke akwenzekanga njengoba ungqongqoshe wezokuvikela uAngie Motshekga engazange alibhade kulomhlangano. The letter of the minister reads that we received a meeting notice on Sunday specifying that the proceeding will take place via a virtual platform. My office accordingly aligned my schedule based on this official notification to ensure my full participation. Since then, this office did not receive any notice changing or correcting the meeting platform to physical. That's the reason. Amalungu ekomiti ashaye phansi ngonyawo athi angeke aqhubeke engekho uMotshekga. It's not about the deputy minister or anybody else. It's about the resolution that this committee has taken. The committee has taken a resolution together with you, comrades, that we say the minister must be present. It means now that we cannot come here and contradict the decisions, the resolutions that we have taken. And thirdly and lastly, Chairperson, the minister cannot abdicate her responsibility to the deputy ministers all the time if this decision has been taken by this committee. Neither Deputy Minister Holomisa and I require any delegation in order to fulfill our powers and functions and responsibilities. However, it is the prerogative of the committee to hear whoever they would want to, and if the committee doesn't want to hear us, I think that's the committee's decision. Amalungu ekomiti abesevumelana ngokuthi lolu daba luzophinde ludingidwe ngesonto elizayo. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile uthi ukutshalwa kombutho wezokuvikela kwezinye izifundazwe ukuze kubhekwane nobugebengu obuhleliwe kuzosekelwa ke ulwazi lwezomhloli. uMashatile ngaphambi kokwethula izimpendulo phambi kwamalungu omkhandlu omele izifundazwe uqale ngokhola umzuzu wokuthula ukuhlonipha uMosiwali Kota ongasekho emhlabeni. I would like to convey to the Lekota family our sincere condolences for his passing on behalf of our government and the African National Congress.
Ephendula maqondana nesimemezelo sokujutshwa kwamasosha azotshalwa eGauteng nase-Western Cape kanjalo nase-Eastern Cape, uMashatile utshele amalungu e-NCOP ukuthi lolu hlelo luzoqhutshwa ngobuhlakani obuphezulu ubhekana nezinga lobugebengu obubhoke kulezi sifundazwe ezintathu. That's the approach we are taking. So we're not just going to send out all these forces out there, including the army, just in the dark. They are going to go exactly where the problem is and deal with it. Maqondana nalokho sekuvele phambi kwekhomishana kaMadlanga uMashatile uthe lokhu kuyakhathaza kakhulu uthi uhulumeni ubhekene nengwadla yokungahlonishwa komthetho. I think it's important to indicate that a lot of measures were put in place, but obviously it means we need more tightening. I think what is coming out of the Madlanga Commission is that indication to say, yes, you have all these measures, but there are still loopholes. Odabeni lwenkinga yamanzi uMashatile udalule ukuthi uhulumeni unohlelo lwamathangi amanzi kanye namaloli azohlinzeka izindawo kuyizona ezikhahlamezekile. Sisekuludaba lokujutshwa kwe-SANDF iphinikele meya yomasipala iRand West Nontombi ngolahlekhi uthi-ke amalungu ombutho ezokuvikela awezokutshalwa-ke endaweni-ke yaseSporo ngenxa yokuthi-ke amaphoyisa ashayeka into ecoke kuleya ndawo. Abantu-ke basendaweni bayakuchitha kokushiwa kulesi sikhulu sombuso njengoba-ke bethi-ke abamba ngokungemthetho bachanasa ubusuku nemini kanti-ke namaphoyisa awabona ebusuku. Intatheli-ke yeziko lezindaba ze-SABC uCalvin Dludla usiqoqele nawo umbiko. Umphakathi waseSporong uthi-ke usakhungathekile namanje njengoba ubulindele ukuthi-ke kujutshwe amalungu ombutho wezokuvikela amasosha ukuze azokwazi ukuthi-ke asebenze kule ndawo. Uzokhumbula ukuthi lo mphakathi uke wahlala libhojosi ngenxa yokuthi-ke ubukhala kakhulu ngalabo abamba ngokungemthetho abaziwa ngozamazama njengoba bekuthiwa-ke bangena ngodli endlini bathathe konke abakuthandayo. Kanti-ke umphakathi-ke uke wakhala nangokuthi-ke uyahlukumezeka kanti-ke kube sekujutshwa-ke amasosha engxenyeni ezihlukene ezezwe njengoba kwamemezela umengameli wezwe. Kodwa sithemba ngabe sikhuluma nabo-ke namhlanje siyiziko lendaba ze-SABC la eSporong wachaza umphakathi ukuthi awukwazi ubone ngisho nelilodwa i-social zulazula kule ndawo-ke kanti-ke laba abamba ngokungemthetho basaqhubeka nokubahlasela kanti basaqhubeka-ke futhi nokuqhumisa-ke ibhamu ebusuku ngisho-ke nasemini. Bayasho ukuthi-ke bayayithola imiyalezo evela kubo laba abamba ngokungemthetho ukuthi-ke umphakathi ulibambe lingashoni ilanga kanti wenza isiqiniseko sokuthi-ke amaphoyisa awasuki la ngoba amaphoyisa engabashika bayokhomba umuzi onotshwala. Sikhulumike leke noyiphini lemeya yakule ndawo eRand West kumasipala wachaza-ke ukuthi-ke cha amasosha awakezi ukujutshwa kule ndawo ngenxa yokuthi-ke ngokwakhe umphakathi usaphephile. Wathi-ke amasosha asazothi ukulinda ngeke azafike kule ndawo okwamanje kuze kube mhlambe kube khona igameko-ke ey'thile ey'nkulu-ke ey'bikwa-ke umphakathi. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseRandfontein. Mbukele sathiqu edora kanti uMasibuya sizokuphathela uWT. We're not going to take that down. We are going to leave it up there because it reveals the truth. Usihlalo wesigungu esiphezulu seDemocratic Alliance uHelen Zille uthi kalindawo ibhodi eliyisikhangiso saleli iqembu elethulwe ePitoli muva nje liqondiswe kundunankulu waseGauteng uPanyazela Isufi. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usana ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi namhlanje kubambezeleka ukuqhubeka kobufakazi benhloko yophiko lezomhlolo lesamisiyo uMajor General Richard Shebiri eKhomishaneni kaMadlanga ngemva kokuthi kusomabhizinisi okumele zokwethula ubufakazi ngomsombuluko uSuleiman Karim efake isicelo efuna ukuthi ubufakazi bakhe bulalelwe sithe. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngena ukuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola ngomjalo bazo.
Owayengumsizi womphenyo imele uPaul O'Sullivan uSarah Jane Trent ukhaleke izinyembezi ngesikhathi ehlonywa ngembuzo ebukhali mayelana ke nokungenelela kwesikhungo esizimele kophikweni oluphenya amacala enziwe ngamaphoyisa kakhulukazi emaceleni amakhulu abucayi nadonsa ngamehlo omphakathi. uSarah Jane Trent wayesebenzela umphenyi ozimele uPaul O'Sullivan utshele ikomiti lesikhashana lasephalamende eliphenya ngezinsolo zobugebengu ezenziwa ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi umsebenzi ayewenza wawusemthethweni. Ubechaza ukuthi kungani igama lakhe selivele izikhawu eziningana phambi kwalesi sithangami kanye nezinsolo zokugxambukela emsebenzini oqhutshwa ngamaphoyisa kanye nophiko lwe-IPID. I know that I have done nothing wrong, and I know that you have a duty to investigate. It's not a nice position to be in. uSarah Jane Trent wayeqashwe nguPaul O'Sullivan njengomcwaningi wehlulekile ukuchaza ukuthi kungani wahamba noO'Sullivan nabaphenyi be-IPID ngo-2017 ukuyoba yingxenye yophenyo emzini kwalo wayeyibamba likakhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uHomotso Phahlane. Chair, can we take at least 5 minutes a break to calm down? I'm worried that we would not be able to extract. Your boss instructed you. You were doing your job. You went with the understanding that you all are fighting corruption. Ms. Trent, you were used. I cannot believe that you are wasting your one chance. As to why you left Mr. Paul O'Sullivan, as to why you didn't have contact with him for 4 years. Ebuzwa ukuthi namanje uyazigqaja yini ngomsebenzi awenza noPaul O'Sullivan uthi namanje usakholelwa ekutheni ngaleso sikhathi wayenza into enobulungiswa. Osihlalo wesigungu esiphezulu se-Democratic Alliance uHelen Zille uthi kali indawo ibhodi elizikhangiso saleli qembe elethulwe ePitoli muva nje liqondiswe kundunankulu waseGauteng uPanyazela Isufi mayelana ke nenkinga eqhubekayo yokuntuleka kwamanzi esifundazweni. I-ANC igxeke kakhulu i-EDA ngalolu daba kanti ifuna ukuthi leli bhodi lisuswe kungakapheli amahora ayishumi. They're worried about his reputation and that he didn't give us permission to use his image. We've written and said no can do, as the old saying goes. We're not going to take that down. We are going to leave it up there because it reveals the truth. And it's quite obvious that the ANC doesn't want people to know the truth. We're just trying to reveal how out of touch the ANC is with the people. I mean, what Lesufi was trying to do was to say to people, I feel your pain. I know what it's like to be without water, so when I need to shower, I go to a hotel, as if that option is available to everyone. So in trying to empathize with people, he just illustrated the dead opposite. Umholi we-ATM ePhalamende uVuyo Zungula wethembise labo abakhahlanyezwa ke izikhukhula eMthatha Eastern Cape ngokuthi uhlo lwabo ke lwezikhalo luzodluliselwa ke ehhovisi likaMengameli wezwe kanye nasePhalamende. Ngasekuqaleni ke kwaleli sonto izakhamuze esasele ke Dengwane ke namanje ziyezavala thaqa yonke imigwaqo engenela edolobheni eMthatha zizwakalisa ukukhathazeka kwazo. NgoJuni wonyaka ophelileyo eMthatha izikhukhula zahlasela indawo ezithile zashiya abantu abaninzi bengenazo indawo zokufihla inhloko. Uhulumende wathembisa ngokuba abantu bazofuthuswa kwindawo zenhlekele baze bakhelwe indawo zethutyana. Ngenene uhulumende wazakha izindlu ezininzi zethutyana kodwa kusekho abantu abathi abazange bafumane. Aba bantu badlulise uxwebhu lezikhalazo kwinkokheli yombutho we-ATM eParlamente uVuyo Zungula ukuba abafunele impendulo kumongameli uCyril Ramaphosa ukuba bade bafuthuswe nini na. Sizoqinisekisa abahlali uRamaphosa uzobe seParlamente ngoLesine kule veki izayo. Zonke ezi petitions zinje asuzofaka nto asuzukhupha nto sizozithatha simnike esandleni. Inkokheli yabahlali apha kulommandla uThelma Salia uthi imbangela yokuba bacele inkokheli ye-ATM kokuba umbutho olawulayo awubahoyanga. Umbutho we-ATM sicele into kokubana azosithathela ipetition yethu
ngoba uhulumende olawulayo akakhange aveze nenye ipisi ezindabeni yokubana uzamkhupha na umongameli okanye uminister azothatha i-petition yethu. Dinkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC eMthatha. Umsolo wesibili ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uBungani Ntanzi utsheleke inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi yena ngeke nakancane abeke nobudlelwane nephoyisa lamshaya imsola ngokubulala ke uSenzo Meyiwa kanti ukuthi uveze ukuthi ke akayena umngane kaSargeant Mabhena. uBungani Ntanzi utshele inkantolo ukuthi yena akanayo inhliziyo embi uma umnyathelile uyasuka kuwe kungcono angakukhulumisi kodwa angeke abe nobudlelwane nomuntu owamshaya emshayela into angayazi. Ngibona ubudlelwane nephoyisa ngisho groundini sadlala ibhola sengomeni wakangiphatha kabi nje ngomeni angiphinde ngikhulume nawe mina ngaphandla naye inhliziyo embi tezwanye mangaphuma emgwaqeni umuntu ongibekela ete kunjani Ntanzi njani fana kaNtanzi ngisho ikhehle sidala njalo fana Ntanzi mvuma umuntu njalo ba ngingaba nobudlelwane nomuntu ongishayile angishubha engasithi ungishayela eneshayela nje into engayazi ngibulala sesingazange ngibulale Senzo. Ubuzo ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi ngaso sonke isikhathi uyayibona inombolo kaMabhena. Ngiyathemba ifika lapha eGatolo mangiqala ukukhuluma ngenamba kaMabhena ngithe nathi ibhale ephepheni wathi wenzela makuthiwa ngiyagula ngitshela umuntu waseverelio lo wasePitoli ukuthi bamfonele kule namba yingakho ngikwazile ukuyibona le namba bangikhiphele iphepha leli ngalibuka ngathi le namba le engathi le ehlala ibhale ephepheni ngalibuka namaphela inamba yakho Mabhena. uNtanzi ke uphazanyiswe izinombolo eziphambi kwenkantolo ukuthi zihlangana kanjani. Khona lento le engimangazayo mina ukuthi inamba kaLebohile inamba kamama kungena kaMabhena phakathi phinde be inamba kaLebohile kamama kaMabhena lento le iyangiphazamisa serious ukuthi yenzeka kanjani la icala liyaqhubeka lapha phambi kwese kodwa ngangena phone ngashwana ngoJune 16. I'm still repeating myself. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu nganyakazi. Mbukeli sizibeka lapha bese kuphathela zona emino zakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesindebele magamanxa ngehora lesihlanu ntambama kanti ke thina sizobeka nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlwa okwamanje sale kahle.